kunzima emhlabeni aningithandaziseni angikhulekiseni impilo yami wena Claire nazo lezi zinto eziphethe usefikile busela into zamini hawu nina abafana abancane niyaphetha la nifundiswa khona lento yobugebengu benu abanitsheni nabanifundisi ngenhlonipho baba uyanginika lezi zinto noma exactly lento engikhuluma ngayo buka nje manje uyangiphozomela apha amamenazi sabamenazi abalekile yabona ngelinye ilanga umuntu mombamba inkunzi engathi ungaqala umbingelele umbuza impilo uyabona bese kuma mawuvela ungiphozomela ngoba ngine stress mengikhuleka la uzoyibiza ambulance wathi lapho ke mfethu hayi nese kodwa yonke lento lokhu ikhuluma la yangibambezela mina kuyizinto zami kimi ungasiquleke lana kubizwa ama ambulance bana wo ucela emba kuyonto yokubamba umuntu inkunzi noma wenza mina isilime yangixhaphaza abayibabamba into engcono okay mina siyalo noma ubisa into zami hey mina budasile hawo asinwe baleka msu angizwanga awu mfethu mama put uqolo nje mfethu na ifoni yakho hey thatha ifoni ngithi ngibamba inkunzi ngoba unenhloso mina into engicasula ngayo kungibiza ngenhlamba bese kubaleka hey slim uza la uyaphi manje le ufuna ukuya ngale ngakujantshi bafo ujantshi okunuka wena uthola amaseke amaforum ngale bokukhahlela wena ngishola le man ayisho futhi manje kuzeki sabathela nyayitshela ihamba nabafana ubusuku bonke ngiyayixoxa lemthondo Sizosiphilela ngalo nje iBhayibheli nje one way uyabona ngiki khona ukuphila uphakade kule ncwadi izwi kuphi lokho kuphila lokho nje umahlalela abe nentombi la awunaso nje isiqiniseko salento eshoyo nginayo isiqiniseko proof proof nayi proof ugeji mina geji umahlalela akaze alale namantombazana la khathi sinekho thini asikeni hayi ngazi lutho yethabo wena nikhi nje vumela ukuthi ubabakhe umuntu wesilisa akaleliseki wena nelisa umoya wakho ngananti izwi lenkosi mana ke wena ke uyabona nje abengididisa ke nje kwalonkulunkulu wakho yazi ungididisa ke ngisho nakulomthandazo wakho awafada ungidida masebethi hello Budaniel uthi kanjani yazi nje guys asibuyele la yazi bethi ngilahlekelwe ifoni yami bethi angiyazi ngiyithole nje ish hawu Sino Kongathi awukho nje right wakho. Mana, yabona nomthandazo wakho ngingimele kancane. Nikisela sami, ngibole phone yakho. Ngifuna ukufaka airtime. Sengivele ngabehlelwa umshophi. Ngabanjwe inkosi. Ngifuna usithole manje. Awusho. Kwenze njani sebekwenzeni ke ngempela lesithime? Ngifuna ukufonela ibutho nje njengamanje. Hawu. Lalela, bengihamba lapha. Kwaqhamuka omunye umfana ngiyamazi. Wangibamba inkunzi. Ngifuna ukufonela usithole lo Jobe bonke amafora. Funa simgxobe namhlanje. Ngiyamazi mina. Wengane nami, mana before ufone yabo. Sacela ungifonelele ifoni yami lena mfethu. Idukile la endlini ngiyitholi kade ngiyifuna. Hayi, airtime incane. Ungana uzothi nje tobo kabili kathathu mase. Hey, Steph mama useve uthi inamba lo. George. Nansi phezulu. Nifonela nasebenza njani nini?
Ma yini manje? Hawu. Kwasuma nami hamba phela phefoni uzwe kanjani izwela ke mina. Hayi bengithi yari. Wait. Joyeka mina. Isilima lezi. Oh my. Hey, yabona ke lo eBhayibheli nayo. Hayibo. Unani manje lo? Hayibo. Shosho mahlalele bro wami. Yazi mahlalele bengidukelwe ifoni yami mfethu la endlini lana mfethu bengingayiboni. Kodwa kusunenhlanhla ke ngoba sengiyitholile ke nje. Zithini? Kuyishangani vele boy? Hawu. Don't cheat. Hawu. Konje ngifoni. You have insufficient airtime to make a call. Please load airtime. Hey, ya. Ngifuna time yabo ne. Ngifuna time yabo. uNkulunkulu uyaxolela nasezweni lakhe uyasho. Amen mzalwane, amen mzalwane. Hawu. Ish. Yini uyupelani ngani? Suka manje ngibhonye lento lena. Mama khezo ungamvumeli meli lo eze kumina. Yini kanti nimangani? Wena, hayibo. Kusuka manje khezo manje. Hayi wo qala uchaza ukuthi yini kwenze njani ngibangani? Yazini, uyabona lokho? Kuthi komngani wami, ngiphizi lapha ngilwa nephara. Ngabe umuntu wenza njani uyangilekelela. Yena uthi mina ngilumele iphara. Mina ngilomtenukayo. Mana ke ulumile iphara wena. Mina luma phara. Nangathi uyasangana. Ngizothini mangithi ngiyayiluma le nto bese kuhlephuka insile lapha amaqashala bese ngiyagwinya ngephutha. Lephi lona lelo phara lelo? Ngithe mina lingilinde lapha ngizobuya ngilishaye ngokwamanje ngisafuna ukuqala. Mana ke mawucabanga lisekhona lelo phara lelo. Dale hambile lo muntu lo. Hawu, yazi ngempela athi Hamba kwala ndini. Sizokushaya sinokhezo. Vele uhamba uyoluma leli phara lekuzothola amaqasha nalo. Vele uyalamba futhi. Hayi ngisayingena. Hawa. Think about your life. You're here breathing heavy like a dog. Oh, hey. Sanibona abantu abahle. Hallelujah mntanami. Amen mama. Mina igama lami ngusiphiwe mama. Ngisuka kulezi zepolitiki mama. Ngihambe ngicinga ngomahlalela nje la. Hawu. Ufike kahle kodwa uMahlalela akekho. Shuthi nawe ungagoduka. Hayi kahle boniki. Awuke nje ube nomusa. No Jeremiah lapha ezweni uyasho ukuthi Mama kancane nje ungakuphazamisi nje mama. Cela nje nimi kancane ngeBhayibheli ke nitshele mina ukuthi ubhuti ubuya nini yena. Ubhuti wakho? Yebo. Hayibona vele nafana. hawu Hayibo. yazi avele umlinde la yeso thina sihambe siyokwenzela into ozobuyidla usalinde yena uMahlalela. Yebo. Ungathanda ukuphuza nje mhlawumbe? Mama ungangifakela iSprite nje lesiphohla ama-ice. Hey, kade ngamgcina ubaba. I'm sure uzojabula mesembona. Uyacabanga ngoba kujabule mina Hawe ukuthi yena ma. uzoba njani njabule nje uMahlalela. Hayi, Into azobiyona. Ngiyakuchazela. Yabo nje avele samsomenzela ukuthi ukhipha la. Ngahlala futhi. Hlala la sawenzela ukuthi. Lezi. Baba ngalawa. Esizwe ukuthi baphethe. Hamba ngwabili. Sibuyahlela futhi.
Hawu. Wena bhuti. Namanje usamila. Okushuthi uyayithanda le ndawo uyabona? Hayi. Thanda yona indawo mina ngithanda indaba zayo. Hayi beyabe zimnandi. Indaba zakhona noma babasifazi bethu. Cha, phela nje wabe ngisamla. Bekuwukuthi ngoba nisasithele ngalena umfana bengifuna ukubona ubani ozobuya esekhaya. Niyangixaka mase nibuya senihleka. Mana wemngane nami. Wena usho ukuthi nje ungikhuphe yonke nje le ndlela le. Uzongihubhela uzongitshela nje ukuthi uzongishaya. Ufuna ngikushaya? Cha. Manini, anibami. Iplaya ngani le number nawo ngalela langa. Ungazosidakelwa ke wena. Wena ungazosidakelwa wena. Wamahlalele. Uthembeni ngempela. Ungafuni ke mina ukungibulalisa. Ngoba unesibhamu lo muntu lo. Yabona lo ngiyambulala mina. Mthembu, vilakazi nawe naye le ndoda edla abafazi benu. Hayibo, mana msungimemeza awube ngidlala mina. Na. Buka phela. Ngithathile ifoni yakhe ngivukile nje. Mana, wena uyajaka nje lapha uthatha ifoni. Awu isilwane. Isitwana sakhe. Ngitshela nje ubona. Aye. Awungakhumbula ubhe. Ngeloleni. Hayi, bantu basemzini akumele ngishaye. Bafuna taste. Hayi lashaya ibhodo. Hayi. Kupheke mina lo. Hawu kahle mbali wena nikipheke nini? Ho, awakahle bantu basemzini. Mina ngivuma lobabili. Hayibo. Hayi. Oh, now it's time to take family photos. Yes. Kahle ngabona abantu basemzini. Mina cha icamera nje ngiyithanda isidala. Okay. Sase ngifuqa ngaka ukuthi uzonqaba ukushutha nathi. Hayibo. Kulungile ashuthe. Okay. Nami ngizophuma ngiyochama. Cheese. Nani namas. Yeah. Hayi, fanele manje. Ngiyochama nami. Hayi nami ngakhuleka khona ithelete lunch. La ka right. Hayi into yasemzini. Mina ngiyinsizwa ngichamele endlini mina. Ngizochama ngaphandle nje manje. Ilungileke. Hamba khona uzobuya usitshele kabanzi ngokukhula kwenu. Ngifuna ukwazi. Hayi, kulungile ngiyabuya nje manje. Ngizojabula mahlalela. Ngathi uyena kulesi. Wemnax. Uke nje uhlale nje phansi neBhayibheli lakho. Uke nje ulifunde nje. Ulifunde. Oh lolo. Uyanje nawe uthi iBhayibheli incwadi elifanele nazo zonke incwadi. Hawe ngani? Khohlwake. iBhayibheli alifani isidalo nezinye incwadi. Liyafana uyibona kusiphila lona labhalwa abakhuthuzi. Exactly. Uchaza ukuthini ngalokho nike? Yiphi enye incwadi nje uyazi yethengisa ukudlula lona? Yazi uqinisile. Exactly. Imali. Ubusibani balena? Ugcine ethi uyoqhamela. Usibali. Yini kodwa usithusa ngakho? Sobuyile baba. Benikhuluma ngosibali manje. Usibali bonikela nikhuluma ngaye? Thina sikhuluma ngomfowenu lo kade la. Umfowethu oba. Yize sengikhohlwe igama lakhe. Kodwa nje yena ufana nawe inqozo ncamashi. Ngathi nje wena sasemphakelile thina la wadla wasutha. Uphume nje umuntu eyochama. Angeke kwasemandulo anginayo umfowethu mina nginabafumi. Ngivele ngabona mina waseqalela ukuthi nje lwamfana akafana kancane nawe. Umuntu owenza lokho umbali uyamphakela. Niki. Nanani wo. Lo mfana akasho ukuthi uhlala kuphi? Akashongo kodwa nazi ithombe. Ibhathi lakhe. Yindaba babakhe. Lo mfana ungibamba inkunzi, wangiphutha ifoni. Usuka lapho usodla ukudla kwami, la kwami. Ephakela abafazi bami ne single day.
Ini Akhona ubambe inkunzi. Uyena manje umfana. Hayibo. Angitshele mina uba nalisela mfana la. Umbali. wena Niki. Wena Mbali. Uniki babakhe. Wena Mbali. Wena. Siyaxolisa babakhe. Hayi into exolisayo. Uyazi Mbali, ngicela ungithathelele iBhayibheli lakho, uhambe uyoqoqa impahla zakho lapha, uphumphele la kwami. Babakhe. Ngicela ungabeke umthini kababa yeso. Hayibo. Umuntu uzofukela mina amasela phela kwami. Hamba! Imagine from Niki ngibonile ukuthi uyislim ha ukhetha uma wenga mina over mina angikuthandi bengifuna imali yapha hawu Nkosi yami sala mpo ngiyaqala ukubona umuntu engenzela into right kanje empilweni Shembe hello Hawu Mamthembu ngoza kamkhubukele sipawupete sami Hawu mawengalalela phela buka bengifuna ukusho ukuthi mina uyabona le nto ezacile nesishwaphe engathi iplanga ngixoshila isekho la mina ngiyifunela nabengidlala mama bengaxosha axosha wena mawengane lalela mama into engangenzela ukuthi wena manje ushaye iU10 ubuye uze la back home ubaba Hawu ngiyabonga sithando sami uyabona ngani yami mina ngithanda wena okay manje okay ma ho Talk about your life. You're here breathing heavy like a dog. Mahlalele usungathi ungenze njena. Wazi kahle ukuthi April Fool kodwa usungenza nje Mahlalele. Mahlalela wenzeni? Wenzeni Mahlalela?